Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Isencane lengane kanye nezingane zesithembu. We guys, anibonini ukuthi uSiyacela noSibindi bayaxoxisana indaba ye-script. Nangiya uSiyacela uthi uyokhetha intombi manje, intombi nto uyokhetha emhlangeni. Hawu. Hey bo, yazi ke okungimangaza kakhulu ilaba abathi uzoyithola. Kumele size njani leyo ntombi? Kumele senze njani? Kumele kube khona indlela ukuthi singaxhumana nayo. Usiyacela lo usiyacela kaThando. Usiyacela uthi uyothatha emhlangeni. Benobhuti wakhe angiqedanga ke ukubuka leyo episode leyo, kodwa nje ngiyitholile le ndaba ukuthi Usiyacela unalezo yifiso, leyo ntombi uzoganwa yiyona. Usiyacela we guys kwenye episode angazi uma ile season yini ubone enye ex yakhe, wathi mayibona le Nkosi yami, wathi mayibona le ex yakhe kusavuka izinto zakudala. uSibindi izolo naye ubeyolungisa amacala akhe kubo kwe-ex. Mayebona i-ex yakhe wathi umlilo uyavutha kodwa ukuthi ayisekho into angayenza. Uyabona ukuthi i-ex yakhe iphatheke kahle. Nithi ababolekani ethi-ke omunye ukuthi ngapha sengikwenzile lokhu ukwenze nawe ngapha. Ngeke guys, ngeke ngiyazi ukuthi angiyedwa bayabolekana. Ngapha mhlampe khona kuba ngcono ngoba hayi akakaze ayithuki inhlamba. Uyakhuluma nje kabi nakhona simale sithi hayibo nangilahla inhlonipho ngisho uSibindi. Usiyacela hayi. Yabo Usiyacela udlame angilithandi, igazi angilithandi ukulwa, kodwa mina ngiyibuza ukuthi Usiyacela la ihlala khona akekho nje oyedwa sake wamdelela amshaye ngale ndlela lokhu. Akashayiwe Usiyacela. Yabo Usiyacela ungenza ngizweze kanje njengoba ngitshela ukuthi nje akashayiwe. Angizwani nodlame, angithandi ukulwa ney'ngane futhi angishayi, angithethi ngayo leyo ndlela, kodwa mangike ngalalela Usiyacela ngihlezi ngiba nalelo gama ukuthi yazi makuthiwa akashayiwe ubani kushiwo ofana noSiyacela. Njengamanje uthi ufuna intombi uzoyithola, intombi nto uyokhetha emhlangeni. Kodwa indaba yasemhlangeni izothiwani? Fulaba-ke abafika bezokhetha abafana njengoSiyacela. Sengimangazwa nokuthi bathi uzoyithola. Hawu bakwethu. Hayi, we guys bengizonixoxela nje indaba engathi shu Usiyacela usho njalo. Ngike ngayibuka ishow yoThando naye Usiyacela angiphathekanga kahle. Le episode kaThando ekhuluma noThando. Ngake ngasho namanje ngisasho. uThando lesa sinqumo wasithatha empintshekile. La kubo ukuba uThando ubazi ukuthi uma wakhe unjani, ubaba wakhe unjani, uyikhali injani, bengeke bevuma ukuthi ubaba Dlamuka alobolele Usiyacela uThando ehambe emncane kubo. Niyayibona into akuyo. uThando manje ezinye izinto naye ayikhulumayo ayisazwakali. Mina ngathi nje ngisola abazali, ngisola uma wakhe. Naphendula-ke la gazi nathi hayi wazenzela yena isinqumo because nabona ngaleso sikhathi le episode engiyibone manje yaThando noma wakhe nezinto ebeyisho kaThando hayi. Before le kaThando ekhuluma ngendaba yemali kunale afike khona nomngani wakhe bezokhuluma nobaba kaThando bethetha. Angazi ukuthi kwenzakaleni kodwa nje kwavele nje kwaba inhlakanhlaka into ongayazi. Kanti nobaba kaThando nike nimbona ukuthi unenswebe yokuba utsotsi. Nike nimbone uyabona
Guys, umuntu uzoboshwa. Usuzoboshwa into engingayazi. Ngiyaxolisa kodwa ikhona leyo nto. Bakhona abantu abanjalo ovela umbone nje ungamthembi uthi hey lo uzosikhuthuza lo. Ngiyaxolisa guys usho leyo nto ngiyazi ukuthi wrong kodwa unaleyo nswebo. Hayi mina nje ngiyabona noma ehamba naye usisi wakhe lo okhuluma kakhulu osho ukuthi ke thina mathabethe kodwa hayi baba Thando. Hayi nathi wakuphi unenswebo nje ukuthi lo obuye enyamalala i-weekend yonke engazi ukuthi uyephi abuye sephethe imali. Hayi ngiyambona kubaba wakhe ngivele ngamkhipha ngaphandle ngoba indaba yakhe vele siyabona ukuthi ku-on and off. Uma kaThando uThando yena leminyaka emingaka wayenayo eshada wahlala sonke lesikhathi njengoba namanje uphazamise ngisho isikole ubehamba ekuthiwa esikoleni uThando ubedume njengomakoti ngenxa yesho ukuthi bayamazi ukuthi ushadile uSiyacela. Uyafunda la uThando ingane ziyamchwensa ziyambhulisha esikoleni la ehamba khona nakhona uyabhulishwa ngenxa yeSiyacela. Aphindele ekhaya afike isithupha sihleli kosofa asenze lutho kufanele enze ukudla. Hayi yabo nje le akuyo cha ngiyamdabukela kodwa ngibe naye ngixaye ukuthi uThando sekwenzakalani manje. Izinto aseyikhuluma naye isazwakali. Ayisazwakali futhi yena ngathi uzinze ukunzinza laphayana. Uma wakhe angimboni noma wakhe enomuzwa wokuthi ufuna ukulanda uThando. Ubaba wakhe ke angiyazi indaba yakhe ngoba ngisho nje ukuthi hayi utsotsi loyana. Ayivale le video guys engaze ngiyeme. Ngiyabonga kakhulu isupport eningipha yona. Manje ngibuye ngikhuluma izinto nami engasayiqondi. Ngiyasho ukuthi bakhuluma izinto abangayiqondi nami sengiyinjalo. Uma ngenza lama reviews sixoxa ukuthi uSiyacela ubheka into uzoyifuna emhlangeni. Anibona ukuthi ithuba lokuthi bemlinde ngalelo langa emhlangeni lezo nsuku lezo bemlinde bemthola uSiyacela. Ngiyebexoxe naye ngoba bakhona obhuti nomalume abayayo la bexoxe naye le nhlamba asithuka ngayo kuMoja Love le nhlamba ayithukayo i-episode iphela uSiyacela ethukile kukhona inhlamba ayikhulumile azathi inhlamba vele into esiphila ngayo. Hayibo gazi ayikho normally leyo nto leyo nje ayikho. Ukuqhaphazeka okutholayo makadubuka leya show uSiyacela sethuka inhlamba nobuhliphihliphi obenzakalayo uze uthi kanti kwenzakalani la ekhaya khona vele guys kwenzakalani laphayana. Kwahliphizeka yonke indawo kumahliphihliphi uzuthi kuzongena ngapha abantu abadala nabo bavele bekhuluma izinto zabo ezingazwakali engasaqondakali. Hayibo loya mndeni nemndeni ehlangene uSiyacela abakaDlamuka uMakaThando ofika nabangani bakhe ubaba kaThando hayi ukuthi mhlambe ke kungcono ke sizolalela ubaba kaThando nosisi wakhe nomndeni. Hayi bavele basuka bakhuluma ngengane bayikhuluma kabi emphakathini ingane yabo. Sasuka ke lapho sathi asiyazi ngelento silalela uMakaThando wafika naye sememeza nomngane wakhe. Hayibo mase sisukile kuMakaThando nokumemeza saya kumndeni kaSiyacela sekukhuluma ke ubaba omncane ubaba ophakathi. Hayi ubaba naye sesengasamuzwa umuntu omdala ukuthi uthini ukhulume izinto athi uyayiphupha manje. Guys ngeke hayi cela ukuvala le video. Ngiyabonga isupport yenu guys, ngiyabonga kakhulu. Bye.